umuntu ophendukela kubalozi kazana, izangoma, kubathakathi, ababhuli bezandla, ukuba eyophinga kubo ngiyakumnquma ebusweni bomhlaba. Liphinde lithi ungaphendukeli kubathakathi nakubahlola imhlola ukuba uyozingcolisa. Incwadi ka-Isaiah 1 verse 11 goes on, but I'm interested in verse 13 whereby uNkulunkulu ethi impepho isinengiso kumina. Okay, we know ukuthi kulezi inkonzo zokuhlaba nokushiswa kwempepho nokubiza amasabatha nokuthwasa kwenyanga nokuningi okwenziwayo laphayana ku-Isaiah 1 verse 11 to 15 uNkulunkulu uyakukhuza lokuthi akakufuni. The reason why uNkulunkulu ekukhuza lokhu it's because kunobuqili obungemumva. I like what umshumayeli said. Umuntu ophilayo uyazi ukuthi unesikweletu sokufa, kodwa osefile akasenakuzonda nakuthanda, akasenamona, nefayile lakhe livaliwe ngaphansi komthunzi welanga. That means abantu abaningi la abaphunyuzwe uNkulunkulu balele endaweni yabo ubuthongo obude. Uma umshumayeli esho kanjalo, we know ukuthi iBhayibheli cannot contradict itself. Obani behind the sins who says we are hungry, we need to do this and do that. Why phokudle thina uma ngempela belambile? Why phuze thina uma ngempela bomile? I would like to say ukuphinga nabanye uNkulunkulu does not really come direct kumuntu, kodwa umuntu kuyamzuma ayibone sekhonza izithombe lezithixo. Ngizokutshena ke mina ke ukuthi ngalenkathi ushisa impepho yebo, before impepho beshiswa emasontweni njengasemaromeni kanje, futhi kusenziwa kwezinye indawo ukuthi impepho ishiswe esontweni, but it doesn't stop iBhayibheli ukuthi uNkulunkulu impepho akasayifuni. Does it? No, it doesn't. Noma kwenziwa ke sizoyibonela nawe ukuthi lokho kwenziwelani. But uma sibheka la, uma impepho ishiswa emsamo kucelwa ngoba phela the African belief system ethi umuntu oseshonile useduzane noNkulunkulu akwazi isicelela. That is not true. Munye obulamleli wabantu phakathi kwabantu noNkulunkulu ngenkathi ushisa impepho ucela, awazi ukuthi ukhuluma kobani noma ngabe ungaclaim ukuthi abantu bakini, but uNkulunkulu he saves each and every one of us kule mimoya thina esi-expose kuyona uma ngabe sicela. Bakhona futhi ke abakhulumayo khona emsamo, but at the same time lezi zinto abayifuna abangenazo. Kukhona abangakhuluma emsamo kodwa banazo lezo zinto, vice versa. I'm trying to say ukuthi thina abantu abamnyama sivame ukudla sikufele uma uzokhuluma kabi ngezinto zesintu, because we claim ukuthi iyona legacy yethu noma ukuthila